Sanibonani nginibingelele nginamkelele channel emaswidi mina production. Mangabe uyaqala ukufika ngicela ungenzele iqiniso lokuthi uyacofa subscribe maqedwe bale video, share like bese ke uyacomment kulolu daba namhlanje. Kanza kwethu indaba engeze ngayo ke njengamanje ithi ke uyakhala unomarari ngevideo yakhe eputshukile live ke lapha ku TikTok ke ebusy ke futhi ke ihlaleleke nesoka lakhe beqhiyeme bebheke phezulu embhedeni. Futhi ulitshelileke sokuthi hayi ungakhulumi ngoba manje sengilive. Abantu phela kufanele bazi ukuthi ngoba ngilele nomuntu. Hawu, yahluleka ukuyifihla indoda indaba yamemeza. Yabesana yamemeza ke indoda kuyazwakala kwakhala unomarare. Hawu umemezelani ke wena? Ngizokubonisa leyo video ke ibitrenda ngendlela eyisimanga ke leya video izolo mhla ka-21 March 2024. Kangangoba unomarare uze wacela ukuthi delete leyo video ngoba abazali bakhe bangambulala nokumbulala uma ke ingafika emehlweni abo. Nganza kwethu buye kube mnandi buye kube likhuni ukuduma eSouth Africa. Ngicela ukuthi uyibonele le video. Madini ukhanyisa Go kanje. back to memezelani wena. Mfowethu, mfowethu.